Mbukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolo hlelo. Igama lami ngusithembiso ngakandlovu. Ngicela amaqala uvakashela i-channel cofa subscribe thokozele le video. Wembukile, uvuka umbhejezane ngolwesine ebusuku umphakathi wakadabhasi kwaNongoma washisa indlu maqede wahlasela ubulala uSiphesihle Mkabi umsola ngokuthi wakhunga unkosazane Bongeka Khumalo oneminyaka eyi-17 ubudala. UBongeka wayehamba umkhosi omhlanga watholakala ekhungiwe esihlahleni esiseduze endaweni. Kuthiwa kusukela lapho umphakathi ubolokhu ukhononda futhi ulibeka ngembabe lokuthi nguSiphesihle obulala uBongeka ngoba bebethandana. Amalungu omphakathi ngolesine ebusuku ahlangene ndawonye avumelana ngokuhlasela ibhungu elisolakalayo. Kuthiwa amalungu omphakathi afika angabuza lutho, angena phethe lonke uhlobo lesikhali, amhlasela ngesikhulu isihluku. Kuthiwa isidumbu sakhe besinamanxeba amaningi. Umngani kaSiphesihle umncedisi Cebekhulu kuthiwa kwembula kwembese kuye esibhedlela ngemumva kokuhlasela. Kuthiwa amalungu ayehamba ehlabelela kwabasengathi alukho luba alwenzile. Kuthiwa wayehlabelela eya ngakubo kaBongeka. Kuthiwa isimo simanzozo emphakathini ngoba kuvunguza umoya wempi ephakathi komndeni kaBongeka nokaSiphesihle. Induna yendawo umnumzane Khumalo ithe bakhathazekile ngoba isimo sibonakala siphuma esandleni. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uqinisekisile isehlakalo. Uthe amaphoyisa kaNongoma aphenya icala lokubulala. Mbukile, ngicela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.